Into eyenzekalayo lana ukuthi ngadlwengula ingane kadadewethu yayenza ugrade 7 sesencane nje lapho ku-12 years. Futhi ke akusinto yenzeka ngesikhathi esisodwa lena. Ngaloko ngiphindelela nje kwingane namangazi ngikachaza ngisho ukuthi kangenziwa yini, kodwa ke kwenzeka kwase kuya ekutheni ukuthi ngibone ukuthi ingane sizoyikhuluma lento kubazali. Athatha isinqumo ke sokuthi angiyithulise ingane.